Iziqinisekiso ziyindlela yokuxhumana nonembeza wakho ngenhloso enhle. Lezi ziqinisekiso zizokufundisa ukuxhumana namandla angenamkhawulo avalelekwe ngaphakathi kwakho. La mandla angenamkhawulo avaleleke ngaphakathi kwakho azokunika amandla wokufinyelela empilweni yakho oyilangazelelayo. Sakha iqiniso lethu ngemicabango yethu. Sakha iqiniso lethu ngamazwi esiwalalelayo. Sakha iqiniso lethu ngamazwi esiwakhulumayo. Ake siqale ngalezi qinisekiso. Nginamandla, ngibukhali, ngiyachechema, ngibusisiwe, ngithandiwe, ngiyaphikelela, ngithatha isinyathelo esisha namhlanje sokufinyelela empilweni engiyifisayo. Ngiyigugu, ngithandiwe, nginothando, ngineqiniso, ngilinganisile, ngiyaphikelela, ngizimisele, nginogqozi, ngikhuthele, ngiqebile, nginesizotha, ngingumholi, ngiyakhuzeka, ngiyayithanda impilo yami, nginamandla, nginothando, ngiyakudedela ububi enhlizweni yami, ngiyazazi ukuthi ngingubani, ngiphephile, nginethezekile, nginamandla, ngidala impilo engiyifisayo, ngiyakuthokozela konke enginakho,
ngigcwele injabulo enhlizweni yami. Ngiyikho konke lokho okusha. Ngiphilile. Ngifanelekile. Ngiyazethemba. Ngiyadedela konke okubi okusenhlizweni yami. Ngiyadedela wonke amagqubu enginawo enhlizweni yami. Ngiyamukela ukuthi ngingubani. Nginethezekile. Nginamandla angaphezu kokukholwa. Nginamandla angenamkhawulo. Nginothando. Ngiyayithanda impilo yami. Ngikhuluma amazwi amahle. Ngikhuluma amazwi akhayo. Ngiyigugu emphakathini wami. Ngiyigugu emndenini wami. Ngibusisiwe. Ngibusisekile.